Sanibonani bafethu nodadewethu, ngibingelela uNduku wamahlobo wesimanzozo. Njengoba sazi ukuthi siniphathela indaba ehlabahlosini etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana kuye wabona amakoya bearings uDJ Tira e-live wasefeaturisha umlungu ojwayele ukukhuluma isiZulu esimazi kakhulu emicimbini yamaskandi uMehle Mamba. Lapho bebeyixoxela khona la beze bethi bafuna ukufakana engomeni. Uthe kusenjalo uMehle Mamba waseyibiza ukuthi yena usezowafaka nesiphandla okusho ukuthi useyinkosi yabelungu. Kuthe kusenjalo waseqhamuka-ke umlungu futhi okhuluma isiZulu ohamba igama lakhe elibizwa ngoJedi wathi uMehle Mamba yena akayena inkosi yabelungu ngoba usakhuluma isifana ngalokho kodwa-ke angalandi kakhulu na amavidiyo elandela. Siyabonga. Kwesimazonze indaba ayipheli. Sobonana ngokuzayo. Ngiyabonga. Malume sendala manje segogile. Ay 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 ay. Ngiyakutshela malume asikho omunye umlungu ofaka isiphandla. Asikho omunye umlungu owugqoka isiphandla. Mina ngiyinkosi yabelungu mina. Ayikho omunye umlungu owuhlula mina. Ayi asikho nhlobo nje. Hayi okay okay uhlala eThekwini? Vele ngihlala eThekwini, ngihlale eduze ku ku Westville. Oh is it? Oh umfana wakhona la eThekwini eGagasini. Vele ngikhona la. Isikele? Isikele. Yini isikele? Cela ukuchazela. Isikole. Isikole. Ngiye khona ngiyavele ngiyafunda kodwa angithi manje sinale ndaba kwi-corona asikwazi ukufunda. Corona. I-corona. Babiza kanjalo manje ngoba ikho ikho le corona liyahlukumeza impilo so siyadlala naye nathi manje sabiza ngo-corona. Yes, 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 yes. Hayi okay, hayi. Funa funa ngifuna ukukuphatha kuma gigs ami mase sesibuyele emsebenzini ngifuna ukukuphatha kuma gigs ami. Ngithi ukukufaka uthi ukubanyakazisa kancane. Kwenze kanjalo. Yazi ngiyakwazi ingoma yakho lothi Hayi sanibonani. Ayi ake nginibingelele nje ngithi sanibona. Ngithi kunenkulumo nje engiyizwile ukuthi uMehle Mamba ngidi. Yabo. Ukuthi bekade ekhuluma noTira lapho esho ukuthi uyinkosi yabelungu ngoba akekho umuntu okhuluma isiZulu njengaye. Yabo. Maye ngayibuka le video kancane eyi ngahleka ngaphakathi ngathi ayi awumuzwe nje yabo ubhizi nesifanakalo and nje isizulu sakhe kona hayi uyazama but nje hayi usemncane boy kusaningi nje okumele ukufunde yabo ngubabakho mina kumele uze kumina ngikufundise isiZulu ngoba yabo kwamanje lento oyikhulumayo hayi hayi ayikhishwe nje emnyango ngoba kusayisiZulu nje lesakudala yabo.